Sanibonani endlini lo nibingelelayo Sichavasha Mendlalifu Mafutha emfeni bafazi bemphika beTaxiyo kaSibindi kanivelo kaSibindi ngiqhamuka lenzansi kwaZulu Natal endaweni yaseBergville eHamrocky njoba ngihleli lana ke ngizonithulela indaba ezimnandi engijabula ukuthi ngempela nizoyithokozela njengabathandi bomculo kune project esizoyikhipha igama layo isambulo sikhipha ngaphansi kwenkampani sivulile nomfana futhi uRaf ogama layo kuyi1020 Cartel. So the project igama layo isambulo iyaphuma nge28 August 2020 abantu sebenze nabo kule album uNusem uqhamuke eMnambithi kaHlathi kube umzukulu uqhamuke uLundi kaCeza kube uAnzo uqhamuka phansi eMtshezi bese kuba uYolanda Nyembezi uqhamuke eBizana ibona abantu esebenza nabo kule album abantu abazivakasheleke kule album ubaba uMadala ukunene engomeni ethi sangoma ihambisana nomzukulu bese kuba umnqobi yazo engomeni ethi incwadi kaBaba ihambisana noNusem ibona abantu abazivakashele bese ngibonga futhi nje kakhulu naku Trev no Soldier from the Cousins basebenze kwingoma ethi nguwe umzukulu Yolanda noAnzo kuyo bese ngibonga futhi uTrev ngebass ayidlalile engomeni ethi sangoma la umzukulu amsana khona baba Madala kunene bese ngibona uVuyo Manyike engomeni ethi ubomi la adlale khona ehambisana no Yolanda Nyembezi so nje engakusho ukuthi nizoyizwela nina angamaningi mina egcineni singakhuluma kodwa ingoma ekhulumayo egcineni so nje nge28 August make sure ukuthi you go get yourself le album ngasithokozisa kakhulu so please go get it nge28 August 2020 isambulo from 1020 Cartel.